Hhayi-ke bayanda-ke bafethu ngiyazibonela-ke lapha ngiyaqhubeka nokuba umuntu ongathi u-mistreated nokuba umuntu o-ill-treated ongasaphathwa ngendlela laphana noma ngabe kuthi uyafundiswa kamagwaza. Ayanda-ke Nkosi yami usenza ama-chores, uyaklina, uyamopha, uyasetshenziswa njengentombazane. Akasiyena-ke umuntu ohlezi ewu-cheese boy oyinwayayo nje ohleli njengoba kade ehlezi. Selokhu nje wahambisana Nkosi yami uNokwanda uhlezi emgadile ngeso lokhozi ukuthi enze into okuyiyona enze into e-right, yabo. So uyaklina-ke umntwana-ke ngapha-ke bafethu uSanele akazwani ne-protection fee, akayizwa nje indaba ye-protection fee and-ke isivele yenza nje kwaba ingxoxo ethi ukuba tense nomkakhe-ke uZama. Umama wengane yakhe uZama-ke lona yabona, because uZama yamtshela ukuthi cha phela into ababhenefithayo ngayo lento lena, futhi nje uSanele angakhohlwa ukuthi uNtanzi ubaba wakhe uyena muntu owamthatha wamisa endlini yakhe, wamhlalisa endlini yakhe. Njengoba nje uSanele nje laphana nje angakukhohlwa nje ukuthi ambonge uNtanzi ukuthi ulaphana angazolwisana nemithetho yabo lapha kwaNtanzi. Hhayi-ke uNtungelihle ukhala ngokuthi u-Ayanda uyatotozwa, basithambisa isandla Nkosi yami uNokwanda ku-Ayanda. Manje uNtungelihle akuphethe ngokuthi ugxeka yena uNokwanda ukuthi phela uyena uthambisa isandla ku-Ayanda, yamtotoza kumele abuqinisa isandla. Futhi phela u-Ayanda uyi-spoiled brat. Ngalena-ke bafethu uNokwanda niyambona nje ubuso bakhe kunokuxakeka ukuthi kwenzakalani manje. Kunento ayizwayo kanti uLungelo beqile eze uzobona u-Ayanda. Njengoba nje ubona bafethu behleli la bandawonye, u-Ayanda-ke uyakhuluma noLungelo Nkosi yami. uLungelo uyindlebe yaka-Ayanda, uyabona, uzwa yonke into ayishoyo, uyabo. Kodwa-ke ngaphandle kwezinto ey'ningi laba bantu laba angazi noma babuyisa ubudlelwano babo kade benabo kudala, ngoba la bantu laba bake bathandana laba bantu bangikhumbula kahle. Kwasho ukuthi phela bawumndeni bekumele bahlukane abakwazi ukuthandana. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ngathi leyo nkanuko iyavuka manje kulaba bantu laba nje bobabili, uya-understand. Kodwa-ke ngapho u-Ayanda yamtshela ukuthi cha yena akafuni ukuphathiswa njengesigqila, ufuna ukuthi ahambe laphana kwamagwaza ngoba akasaphethwe kahle yena, akasayithanda indlela abamphethe ngayo. Bethi besakhuluma benjalo-ke Nkosi yami nanguNokwanda u-anti ka-Ayanda uyafika laphana, uyamtshela uLungelo ukuthi mase beqedile ukukhuluma akagoduke uLungelo. Hhayi u-Ayanda-ke uyaphindisela uyamvikela lapho uLungelo amtshela ukuthi cha besingenzi lutho besikhuluma kuphela. Sungaze uyongiceba njengoba besikhuluma. Hhayi-ke kubonakala engathi uNokwanda yazi abacebe. Ngalena-ke bafethu kwaMagabadeli kuyabheda kwaMgabadeli, imali ayikho lapha kwaMgabadeli. Bafuna ukuthi baqhubeke nebhizinisi labo ukudayisa phandle. Njengoba kade nibonile ku-episode yokugcina bafethu kade bedayisa phandle laba bantu laba bafikelwa ukuphinda ebasongela laphana. UMgabadeli abatshela ukuthi cha akekho umuntu uzohamba ayodayisa lapha ngoba akuphephile. Akekho umuntu ozophuma kwaMgabadeli ozohamba ayodayisa laphana ngoba uNtanzi angadlala ama-tricks akhe ebese yaqala yabasongela futhi akuphephile phandle. Hhayi nambona-ke bafethu u-Ayanda useyintombazane esebenzayo lapha kaMagwaza, babekela amatiye laphana uNtungelihle noMbongeni. Hhayi babonakala bejabulile-ke phela ukubona u-Ayanda esebenza. Kodwa-ke sibonge yena-ke uNokwanda Nkosi yami ukuthi uyena obemlekelela, uyena umuntu obemgqugquzela ukuthi asebenze ngendlela, enze izinto futhi ngendlela angalokhu ephambuka njengoba kade ehlezi eyi-spoiled brat, uyabona. Uyambona u-Ayanda bafethu laphana uya-pretend-a, akayena nje umuntu ade ekhuluma laphana ngoba uMbongeni ubeyincoma futhi esho ukuthi ngathi angamenzela lesi sidlo sakhe asithandayo lesiya, amenzela sona angazi noma kungosuku ngesikhathi ezalwa or something like that. But-ke ubesesho naye ukuthi angajabula uma ngathi uyaphinda uyasenza futhi. Hhayi ngiyambona u-Ayanda bafethu uyayihlekisa laphana. Hhayi uya-pretend-a nangu umntwana, uya-pretend-a umntwana engathi uyakuthanda ukusebenza. Uzasho naye ukuthi cha uyakuthanda ukusebenza yena, uyakuthanda ukuwasha, uyakuthanda ukuqoqa amakhethenisi, uyakuthanda ukuklina lapha endlini. Kanti sonke siyazi ukuthi lokho akakuthandi. Umuzwa waMagwaza mkhulu kabi ukuthi u-Ayanda uZama akahlezi esebenza, ethanda ukusebenza khona laphana ngoba nje wayehlezi ehleli vele eyivila ngendlela engangibona ngayo-ke mina mbukeli. Ngalena-ke uNtanzi noSanele Nkosi yami bayahlangana bakhuluma nge-protection fee. Uyasho uSanele ukuthi cha baba uNtanzi ayidingeki i-protection fee, ayifuneki kahle kahle. Akasiboni isizathu why kumele ube ne-protection fee. Abayivale i-protection fee ngoba ilimaza abantu.
futhi imali yegazi, yabona, bathatha inhlupheko zabantu bazuze ngazo. UNtanzi uyasho ukuthi cha, wonke umuntu lapha ezulwini wayekhalela kuyena uNtanzi. Wonke umuntu ezulwini wayenceda uyena, esiza uyena uma besey'nkingeni kwakuyena osukuma ephakamisa isandla esiza abantu. USanele uyasho ukuthi, uNtanzi uyasho ukuthi no, uSanele akakwazi ukuthi azokhulisa ingane yakhe laphana kwaNtanzi ekubeni ehlupheka, kuzomele ayamukele isinqumo sakhe. Ngale naye wafethu-ke nambona u-Ayanda uyeqa ku-Ayanda wafethu laphana. Ngale naye wafethu kaMkabadeli bavakashela uSanele. Uma bevakashela uSanele imayelana nebhizinisi labo lokuthi ababonakalanga phela bekuma-stands lapha bedayisa njengoba bedayisa kule episode edlule beze besongele uphinda. Ababonakalanga laba bantu laba, bebengekho. Manje uyasho uSanele ukuthi cha, uyabathembisa ukuthi uzobalungisela yonke into. Uzohamba ayokhuluma noNtanzi, uzoyilungisa yonke into ukuze bakwazi ukubuyela esimeni, bakwazi futhi ukuthi badayise basurvive nabo njengomndeni. Hhayi, u-Ayanda wafethu-ke usefikile kaLungelo, ubonakale ngathi uLungelo uyamkhipha laphana. Hhayi, lo muntu lona udabuke unyama phepha. Ngicabanga ukuthi udle iy'nkambi zikaFaro njengoba angasakwazi nje nokuhamba kahle. Uthe emkhipha-ke Nkosi yami lapha endlini kwawukuthi kuLungelo uzohlangabezana nomama wakhe. Uma ehlangabezana nomama wakhe, umama wakhe yambuza ukuthi hawu, usuvukile njalo? Uyasho uLungelo ukuthi cha, hhayi sekujwayelekile ukuthi navuke ngalesi sikhathi esavuka ngaso. Ethi nje uthi sambuza sakhuluma naye amphosele kwelinye igumbi. Kanti-ke u-Ayanda uphalazile, uhlanzile Nkosi yami lapha no-Ayanda ngoba phela angithi udakiwe, uyabona, u-intoxicated. Kanti umama wakhe-ke uLungelo akabonanga lutho nangenhlanhla. Nambukela akabonanga lutho umama wakhe, usinde kanjalo-ke uLungelo. Kodwa-ke manje phela u-Ayanda ulele phansi and uphalazile. Manje into engixakayo ukuthi uLungelo uzomkhipha kanjani lapha u-Ayanda ngoba phela u-Ayanda akasakwazi ukuzihambela, akayiboni indlela and kumele akhishiwe lapha ngoba phela u-Ayanda uweqile u-Ayanda. Umndeni wakhe kwanaye awazi u-Ayanda ukuthi weqile laphana. Manje usevele wanikeza inkinga kuLungelo. Ngoba uLungelo yena kumele abone manje ukuthi kumele enze njani uLungelo ukuze u-Ayanda aphume laphana emzini kaMgabadeli. Kungabi ukuthi uLungelo ungene ey'nkingeni naye. Mbukeli, ngiyabonga ukuthi uthathe isikhathi ungeseke ubuke le video. Ungayibukanga ithonga, ngiyacela ukuthi ulibuke. Umdlalo nje omnandi kabi udlala laphana nguSensi Magic 161 ku-DStv. Ungakhohlwa mbukeli ukubuka, udlala ngo8:30 kuya ku9. Nakhona futhi ungakhohlwa ukulike, ukushare, ukukhomenta and ukusubscribe futhi kwi-page. Sikhulise i-page mbukeli. I-Real Culture iyangithanda. Sibonga kakhulu.